Emakhosini thokozani. Ngiyathemba nivukile nathi sivusela kini. Ngani zethongo. Lo okhulumayo njengamanje uMakhosi uNomjoli, uXaba uShwabade uMlotshwa. Abangaziyo lekhaya ke bayazi ukuthi uMakhosi uNomjoli ubani. Abadala lekhaya bayamazi uMakhosi uNomjoli abakade bafika kule channel ukuthi uMakhosi uNomjoli ubani. Kwabangamazi ke uMakhosi uNomjoli ke sebengabuyela emumva bayobuka amavidiyo ukuthi uMakhosi uNomjoli ubani, usebenza kanjani, ikuphi akwenzayo. Kodwa futhi akunankinga noma ungabuyelanga emumva ungafona. Kodwa okwamanje engizokhuluma ngakho ukuthi ngizosho ngani zakwethu indlela esengisebenza ngayo isishintshile futhi kade yashintsha. Inamba esengiyisebenzisa akuseyona le ebeniyazi noma le ebisemavidweni, cha akuseyona. Inamba esengiyisebenzisa u-078 10 39 666 078 10 39 666. Iyona-ke inamba uMakhosi asetholakala kuyona. Singanza ukuthi ngithi ngizokucacisa lokhu ukuthi ama-walk-in okwamanje angiwathathi. Bayazi-ke abebefika emakhosini akaNomjoli ukuthi bekusetshenzwa kanjani ngoba vele bengezona zonke iy'nsuku ebekade ngitholakala ngazo esigodlweni. Kodwa-ke manje ngithi angizokucacisa ukuthi indlela esengisebenza ngayo zingane zakwethu ayisafani nale yasekuqaleni. Usuku lokuposa seliba lodwa, ngiposa ngoLwesihlanu kuphela zingane zakwethu. Ngizocacisa ukuthi ama-walk-in angisawathathi nhlobo. Okwamanje ngizonitshela mhla sengithatha ama-walk-in. Ngiyenzela lento ukuthi kungalokho kufika abantu othola ukuthi abasangitholi nasenambeni kodwa bayazi la ngihlala khona. Ibuhlungu lonto umuntu afike angangitholi kodwa kugcine etholile inamba. Kodwa nje ngithi angizokucacisa lokho ukuthi okwamanje emakhosini zingane zakwethu angitholakali inhlobo. Okwamanje ngidila nokuposa kuphela nakhona futhi ngiposa ngoLwesihlanu zingane zakwethu. Mangiposa-ke bayazi-ke kudala abakade bafika lekhaya ngisebenzisa i-courier yakaPhephu uPex. Ukuposa-ke ku-110 randi no 70 randi. Amaphasela ahlukene ukuthi ahamba kanjani. Omunye uzoyibuza ukuthi hawu ngoba nje uplastic mawuthenga u60 randi, u60 randi kulo wa70. Into edala ukuthi ngithi u70 ngoba ngiyalikhava iphasela. Into edala ukuthi ngani zakwethu ngilikhava iphasela, amaphasela ayalahleka. So ekugwemeni ukuthi iphasela lingalahleki uyalikhava. Ukulikhava ufaka u10 randi. Yingakho-ke nalo munye uplastic umalini u110 randi ngoba ngisuke ngithenga umshwalense ukuthi ngilikhave likwazi iphasela lakho ukuthi lifike kuwena liphephile. Lela 110 randi iphasela lihamba 3 days to 5 days. Abayibali weekend mawuposa lokho ngizokucacisa njengoba ngiposa ngoLwesihlanu. Kodwa lihamba 3 days to 5 days. Mase ukuthi la 60 rand engilenza u70 rand lihamba mali u7 days to 9 days. Ngithi ngikucacise lokho. So zingane zakwethu angizile ukuzolanda kakhulu. Sisebenzisane kahle kakhulu nabantu bakule channel. Ngithi ngizocacisa nje okwamanje ukuthi esigodlweni angithathi umuntu. Okwamanje ngidila nemithi kuphela. Mangabe nje wena unenkinga obhekene nayo wamkelekile ukuthi ungangifonela. Kodwa kungifoneleni kwakhe engathi ungakhuluma into straight oyaziyo ofuna ukusizwa ngayo. Kodwa edinga imithi engadingi ukuthi size sibonane face to face ngoba okwamanje angikakwazi ukuthi nginibone face to face. Usuku luncane angikwazi ukwenza konke, angikwazi ukusiza abantu emakhosini ngosuku olodwa, angikwazi ukuthi ngipose ngosuku olulodwa. Ingakho ngakhetha ukuthi okwamanje ake ngidile nje nemithi. Mhla sekuvulelekile emakhosini ukuthi cha abantu sebengeza ngontshela ngoba nganzi ukuthi ngizokucacisa lokho. Angisebenzi ngedlozi kuphela, lokho kumele nikwazi. Angisebenzi ngedlozi kuphela. So isikhathi-ke sengasenza
for imithi noma ukuposela abantu. Sekwaba nje uLwesihlanu kuphela. Angeke ngize ngikante kakhulu, ngithi nje ngizocacisa ukuze abantu bengeke bebelokho beba nenkinga yokuthi umuntu uyafika angangitholi kulaba abala kule ikhaya. Bona bebeshawa ileyo nkinga kakhulu. Uthola ukuthi umuntu usahlangane khona kule channel, uyazi la engihlala khona noma la engizothi ngisebenza khona. Uthola ukuthi uyafika angikho. Iyona into engifuna ukuyicacisa kakhulu ngazakwethu leyo ukuthi cha, sengisebenza nje uLwesihlanu kuphela for ukuposa. Ngiposa nje uLwesihlanu, kodwa mangabe ikhona inkinga onayo obhekene nayo, you welcome ukuthi ungangifonela. Kodwa futhi uma ufonela ngathi usungasazi isitori sakho. Ngicela bandla, angidingi umuntu ozongifonela ozobalisa into ongayo. Ngidinga umuntu osazi isitori sakho, njengoba ngisho ukuthi okwamanje ngidila nemithi kuphela. Wena shona umuntu odingayo, yimina ozokubuza imibuzo, yimina engizokubuza imibuzo. Hayi ukuthi kufika umuntu usezongikhalela umuntu uzongitshela ukuthi kade ehamba inyanga. Ngisuke ngibele ngabe ngisazi ukuthi usuke usufuna ngithini uma usungitshela ukuthi kade wawuhamba inyanga. Wena nje isho inkinga yakho usizakala, yimina ozokubuza imibuzo ngoba ngiyazazi izinto ukuthi zisebenza kanjani. Mina-ke ngidila neqiniso, ingakho emakhosini okwamanje ngingatholakali ngesimo sokuthi izingane zakwethu angeke ngirobhe abantu, ngeke ngirobhe umuntu. Into uma ngiyenza mina, umuntu uma ethintwa yimina, ngiyayenzisisa. Angeke ngikwazi ukuthi kufike abantu ngibasebenze ngiphinde futhi ngihambe ngiyoposa. Ngeke ngize ngikwazi. Usuke ngitholayo lokuposa kuphela elwangoLwesihlanu, nakhona futhi ngisuke ngidila nemithi kuphela. Singane zakwethu imithi lokho nje kumele ngicacise kuphela. Nokuthi ngane zakwethu-ke namhlanje nginiphathele i-special esikhona sekhombo. Khombo yenhlanhla enginiphathele yona ngane zakwethu. Lana-ke sivula inhlanhla, sivula inhlanhla evaliwe. Ikona-ke ebengizokusho, sivula inhlanhla yakho evalekile. Kahle kahle nje la sikwenza nje ube inhlanhla yakho ibone, iqhakaze. Ikona-ke engizokusho ukuthi ngane zakwethu la nginiphathele ikhombo, siyagquma, siyageza, siyaphalaza, siyagqaba. Siyahamba nje sikhalahle, siyagqaba nje. Sigqaba one way manje. Uthi uma uqhamuka ucace endaweni, ucace la ongena khona. Ikona engizokuqhakambisa kakhulu ukuthi kahle kahle ngane zakwethu ngimiphathele nje ikhombo yenhlanhla. Idila nenhlanhla yakho. Ngisho wena wathi inhlanhla yakho ivalekile, wena wathi inhlanhla yakho yathathwa, ngithi la siyayibuyisa-ke inhlanhla kule khombo le ekhona. Sadila nenhlanhla. Kubalulekile ngane zakwethu ukuthi uma umuntu uqala udile nawe before udile nezinye izinto ey'ngaphandle. Kubalulekile uqale udile nawe, awukuvusele yanhlanhla yakho nje. Silwa nenhlanhla-ke. Le khombo le niyibolayo ngane zakwethu eyenhlanhla. Siyagqaba, siyagquma, siyaphalaza. Kuyacaca nje, kuyakhanya, konke kuba mhlophe, kube bucosi. Injalo nje izingane zakwethu. Iyona into enginiphathele yona nje namhlanje, ukuthi nje sidila nekhombo yenhlanhla. Mangabe kodwa kukhona okunye okudingayo usungafona, ngizokuphendula mina. Biza ngisabele, ngizosabela. Kodwa wazi ukuthi usuku lilodwa elokuposa kuphela uLwesihlanu. Wazi nje ukuthi ngiposa ngoLwesihlanu. Umakhosi-ke lo unomjoli, ushwabade. Angeke ngisayiqeda ngane zakwethu. Ngiyabonga ithuba. Nisale kahle.